wenzani vele kahle kahle la? Mama. Kodwa yalazi abantu bayasmile nje bayasmile. Uyambona ngithi ngimbona ngiyi-1. Hayi bo kusamela ngihlale ngani. Cha sifuna ukwazi nathi sizosmile kahle sisimile into ekhona esiyaziyo. Ngane zama nithi nazo uthi ngiyangithanda. Sawu, love it Sawu. Lalani. Ni surprise yini? Surprise. La kahle hawu. Surprise. Like lunch. Hawu. Mama. Inemali phakathi. Hey boy, ngithanda imali ngani? Baba surprise ngemali. Okay, ngiyathi ngivele ngikhulumeke. Le building lena yibona? Yeah. Ngibonani? Nje le building esikhulu. Shop store. Store. Nane guest house. Oh yeah. La lena ngicocela eqhubweni ke ngane zami. Imali nje kuyimali kuba le business owner. Baba wena ngikholwa la. Akwazi. Hayi bo ngadlala ngento engaka kodwa. Thank you. Nina unamabhuku ke la invoice. Ngale ngangabhiliva. 6 months ngayithenga le business. Kunomuntu engimshiyile la ukuthi aqhubeke nayo. Ngibona ukuthi siza kanjani before ngizo-introduce kimi. So nje nina sengizoqhubeka nayo ni plan nina nesizaba niplan ukuthi ngifuna kube njani yonke. Kusenzanje ezi-right. Especially wena njengoba ufundile nje nane accountant qedile esikoleni. I'm sure ukuthi uzoza nama plan right. Kuleka. Themba mama. Mina ke angisangene ke mina ke nikwazi ukuthi mina ngisangene sekuyindaba yini nobabi konke nikuplanayo phela nje manixayeka ningitshele amadingo usizo. Izolali. Siyabonga. Khuluma ngokungakhathazeki. Senza show ukuthi yonke ihamba kahle. Gijima ubiza umfana lo usebenza ngale uyena ozonikhombisa izinto zokuintroduce yini. Okay. Hamba. Mina umkhathi la manje uhambe esineke ngihlala. Hamba ngempela. Uzizwa njani? Hamba. Sinyama. Uzizwa njani inkosazana? I'm proud yona. I'm so proud already sengile imagine ukuthi yazi uzenza 1 ngenze 2 ngenze like nje yabo ivision sikhona ukuthi ngenze kanjani ukuthi yabo ukuthi ibe right nokuthi sithuthukise kanjani because right now already kukhona maybe izinto eshodayo lapha ukuthi sifake ukuthi nje yamanje but angithi kumele siqala sibheke ukuthi ama budgets kanani khamba kanjani khona phela kubalekile ukuthi imali zithini nani nazi nencwadi usongabheki ukuthi ihamba kanjani ukuthi ibhizinisi liyakhula noma iyancipha. Kamala angeke uzukhole ngiyakutshela ngithi mina angeke uzukhole ngibuza ukuthi angeke uzukhole ini senginesitolo yambona mama Tholakele ngithi yamazi noTholakele usithengele isitolo wathengela nina wathengela thina isitolo wemali sesinesitolo ngixoxele sesinesitolo somabhizinisi abancane nje wemali ngiyakutshela into engihlelile ngalesa sitolo wemali Ngihlelile. Angisafuni nokukutshela wemali kodwa wazi ukuthi inhlelo zami nalesa sitolo zingaka. Manje nawuzoba nemali nje lapho. Awu usabuza. Iyobe ibuzwa kimi imali ngiyakutshela. Izobe nje ibuzwa kimi khulileka wena. Imali izobe into ebuzwa la kimi. Manje manje benginesicelo la. Angithi yabo mama Tholakele uthi umplanele surprise. Manje ngicela ukuya phela wemali ngiyocelebrate nomngane wami. Ngithi uyazi sesisitolo ne-celebrate sona lesitolo. Yebo, so celebrate sona. Nawu phakathi. Ungasala kanjani kodwa?
Hayi buye bengakushiye phela umngane wakho. Hayi bubengeke imali azangishiye ibuze wengasangithandi ngempela ubungishiyile. Hayi hambani-ke kodwa nawe kuzoba khona ukutholayo. Bangayela bangangiphi lutho. Hayi kushuthi phela lapho hayi sekuphunyuke mina kuwo. Hayi imali usazongipha. Ngeke. Bazokupha imali lapha nangapha. Yebo. Hayi. Manje phela umhlaba webhizinisi sometimes mhlawumbe angesebenze kahle. Izodinga ukuthi imali yabo ukuthola ukuthi angeke ngihole. Manje uma ungasangiphi imali-ke. Hayi phuthuma-ke. Kumele nje ngihambe imali. Hamba. Ngaze ngiphuthele nawe ukudla. Hayi hamba Kumele ngihambe. Kumele nje ngihambe. Hamba phela ufike kuse-early impela nixoxa le ndaba nihlanganisele. Yebo, sihlele nje manje. Uyabona? Imali mhlawumbe nami ngizayithola nje imali kuwe. Hayi imali-ke kodwa manje. Hayi, ayeke uzuthole nje lutho. Hayi, abazali abatholi nje lutho impela. Usuke usala kahle-ke imali. Ngiyakuthemba ngiyazi ukubona into e-right sombeni isikhathi. Mntana wena ukufundele wena sozabona ukuthi ibhizinisi iyaqhubeka noma amaphutha kodwa mina ngibona bangibone ngathi iza kahle. Nalo muntu lo ngiyambona ukuthi ungiphathele kahle zonke izinto zami. Ngiyabona uma umthemba-ke kushuthi hayi kuzoba into ezohamba kahle izosebenzisana. Sengiyamkhuzile. Ngibona Mthembu, ngibasithi uyangibiza. Okay bhuti kunjani kodwa? Hayi ngiphila kunjani? Okay ingane zami lezi. Wayibona lapha? Ngiyaphila sister. Ngiyaphila unika ngostruva. Okay ubhuti lo yena-ke since angibambeleke la sitolo since 6 months ngithengile bengithi ngifuna ukubheka kuqala ukuthi qhubeka kanjani before ngi-introduce. So izinto eziningi-ke uye sezamkhombisa ukuthi yini bekayiqhuba kanjani. Ngizosebenzisana naye kahle kahle. Shuthi uwona wenza yonke into shuthi wena uzosikhombisa ikhona ekhaya. Mina nokhona la ekhaya, mina ngisiza entweni. Into enifunayo ngiqala kimi. Angithi igama lami ngiphethe. Ngostrufu. Igama lakho kubani sister? Thalakele. Elami ubathabile. Mina ngostrufu ngiyatrufa nje la ekhaya ngibambile nje ngoba nje sewushilo enidinga nje uqala kimi. Umedemo wami hayi ngiphethe kahle. Ngicabanga la ngizophathana kahle. Ngeke sizosebenza nje kahle. Ngizani umuntu uhlupha umedemo. Angiyakwazi-ke emsebenzini. Ifila lemfundisi abamsana la kumele sibambisane khona. Hayi khululeka sobe sibamba. Ngiyajabula umedemo wami. Okay Ngabona abantwana. ndodana njengoba ngi-introduce kubona mina-ke angisekho-ke la ebhizinisini sengishiya bona nawe la ebhizinisini. Yimi usuzodlalisa sihlalo. Yimi uzodlalisa sihlalo. Ngabasebenzana nje kahle. Khululeka. Hayi yonke into izahamba kahle umedemo ngithemba. Okay asambeni lobakhombise ngale kwezinye indawo. Yo hayi sayalaza thabe ngitholakele. Ayikhona le ishini-ke la ndisebenzela khona. Ngoba kuyawanga. Ngoba seshini umedemo silama.
Tshaka baba ngibizile. Ngizukile nje ufuna uthaya awukho kahle hle. Awukho mnandi kwenzakala. Yini le ngiyazokudizeleka konke ngizedwa. Kwenzakala. Izinto ayihambi kahle izinto. Ziyamqhubeka ngokumosheka impela manje kungakho sengizama ukubiza ngesibonisana ngale nkinga. Inkinga phela ngilokhu ngafika la ekhaya ngoba nawe wazi siyazama ngoba la ekhaya ukuthi sithola abantwana akukhonakala kodwa futhi ubaba wala ekhaya kuyabonakala ukuthi yena unayo ingane ngoba nayo ingane unayo nami mangihamba ngekodokotela bathi nginawo ama-chance ukuthi ngingakwazi ukuthi ngithole ingane kodwa manje inkinga akukhonakala sazi ukuthi ngabe yini ebambeni. Batho odokotela abangukuthi odokotela bathi ayikho inkinga kuningi ayikho kodwa manje silokhu siyazama akuzameki. Kodwa unika ngazama ngamasenti Hayi ngesingakazi sikuqala ngoba yazi lokho besilokhu sahamba bona nje odokotela sizama kubona kodwa manje sihleli simangele nathi kwenzakala ngoba silindile bathi inkinga ayikho kodwa nje ayikho into eyenzakalayo. Ngeke makusilo odokotela ubona futhi mhlawumbe ngabe into eyoma yesinto ukwenza ngesando sechela lesizenzakala masiko abantu kusho ukuthi singasifuna isixazululo. ngicela kanjalo nothi kubodokotela ovets odokotela bangakwazi ukubona manje ngakwazi ngabe ngabona kungisiza ngempela ukuthi ngisihamba futhi sesoke sihambe manje ngeke ngimtshele noma ngibaba wakho ukuthi sihamba ngoba ngiyibona lento isizongimoshela nasekhaya ukuzwana akusekho impela ngenxa yale nkinga. ngithi ubaba kakhulu lo muntu nobenza kodokotela akuzwani lutho lento bayenzile phakathi kwami mina sesimasuka namhlanje ifisayile namhlanje hayi nami nje anginayo inkinga ngoba ngihlalele nje ngibizile futhi ukuthi uzongilekelela ngeke ngiyeke luthuba asihamba impela bese ukuthi khona lo muntu omaziyo khona kunengozi lesizana mfowethu sana ngoba kuyomoshakala phela manje uyaphela lo muntu uyabona ukuthi uyaphela. Saswami mzulu sigazi thina uthe kunje ingenxa yakho uthe futhi umuntu ongasolva le nkinga uwena yini le mfihlo lakhulume ngayo akhona kunemfihlo egcinile kuyiyona ekubambile yini lo ngitshela wona Saswami. Hayi futhi kona kuyinkinga ngithanda ukuba inkinga kungakho ngakugcina nami kuyimfihlo. Ngamanye amazwi ikhona ngempela imfihlo ikhona le mfihlo engayenza nami ngingazi ukuthi ekugcineni kuzogcina kufikela nangithi nje hayi into nje ezophela nje kuphela. Saswami hleze kushiyo ukuthi okwenzeka umnyameni kuyavela ekukhanyeni. Hayi inkinga futhi kwakuze inkinga kwenzakalani sesilapha manje eseke isikhathi semfihlo kufanele leyo nto leyo vele sibhekane nayo siyisona. Sengizokutshela nje mfowethu ngoba phela manje sekuyafana sekuvele lobala futhi njengoba kunje sekumele kwaziwe esikhathini sakudala futhi nawe uyazi kwakunzima izinto zazingahambi kahle izinto zazingahlangani kwenzeka-ke ngagcina sengikhulelwe ngathola ingane kungazi mina kukwazi kwami kuphela engathi mangiqeda ukuyizala leyo ngane ngayithatha ngawilahla kwenye nje indawo ngayishiya lapho okusho ukuthi iyona-ke le nkinga engivalela ukuthi namhlanje ngabe kusaqhubeka izinto zami. Ngihlezi ngitshela zonke izinto ngazo ngitshela iy'mfihlo engiyifihle ekujuleni kwenhliziyo wena uhlula kungitshela ukuhlula ukuthembeka kumina ungitshela yonke into ungatshela Saswami sibabile ekhaya ungatsheli mina uzotshela bani. Kwakungelula mfowethu kwakungelula ngoba nako lokho engakwenza ngiyasola ngakho
hlezi ngizola ngaso sonke isikhathi manje kwakungelula ukuthi ngiphinde ngikuqhubule ngoba kwakuzoba yinto enilokhu ningikhumbuza yona. Ulahle ingane. Kwakunzima Uzile kuthiwe manje. Kuthiwa kufanele kutholakale leyo ngane. Ibona ukufanele iqaqa zonke izinto zakho. Yona kufanele uqhubeke. angazi ngizothatha Usho izizwe. Uzwile nokuthuba usho izizwe. ngizwe kahle ngizwe ukuthi namhlanje ngila ngenxa yephutha engalenza kudala seyintombazana kodwa namhlanje bo kuyabheda manje emzini futhi kuyabheda izinto ahlangana akulungi futhi So. Angazi soqala phi. Angasoqala phi sisuke phi siphi nje. Kodwa komele ilunge yona kodwa kumele sibe silungisile le ndaba. uzomthini mina. Ngitshela kanjani ukuthi kunje nje ngenxa yakho. Kunje nje inkingi kuwena. Hey angazi ngiyoqala ngabo. Ngokuqedile ekhaya ulobolile wenze ukuthi uqedile manje. Angazi ngizoqala ngabo ngoba kusho ukuthi phela iyona ke le ezomenza ukuthi abone ngempela kusho ukuthi ziningi izinto engiyimfihlele zona. Ngilanga ngempela yazi le. Akumele. Kodwa egcineni uzoyazi. Amane ayazi futhi sengithola usizo. Asiqale nje ukuthi manje sizama ukuthi sifune le ngane ukuthi singayithola kanjani singayapi mawucabanga. Kumele sibuyele back la mlahla khona. Ngeke sasiza futhi. Kumele sibuyele back impela la mlahla khona kuleyo ndawo leyo sazi ukuthi kodwa kumele atholakale. Ngenza nokuthi mhlambe washona noma mhlambe wathola abantu ngoba ngangimlahle endaweni enye nje ihlala. Manje akona seyinkinga nako kona lo ukuthi sizokwenza njani. Bento engasisiza la. Angazi ngimthola phi inenyanga zamanje asingoma sekho engakazi ukutshela into straight. Kodwa ngoba ethi wena lungisa lento leyo ngeke ulungise into ukuthi umntwana sewashona. Ngoba ethi lungisa ukuthi menze umntwana saphila. Ingake ethi lungisa. Kumele sithole kumele sizame ukuthola umntwana ukuthi kanjani. Kodwa sohlanganisa umntwana sisona. Hayi asihlanganisi futhi. Kumele ekhaya. Yo, yabona exam wathemba for angisile shema ngifuna ukungasho. Cha ngiyawubona exam. Ngiyawubona exam. Yo, basa ngiyasola ukuthi why bengafundi. Yo! Mfana bengafunde kodwa sengingasafundeki. Yo ngiyacela. Kahle laba sibenza khona ama-test like anzima lawo. Mfana. Lalela-ke ungaze ngimoshe isikhathi ntombazane. Khona indaba engiphethe kanjani la ntombazane? Ntombazane. Lalela ama-just run ukuthi ngiyayifela nje ngendaba. Indaba nje mntanami. Siye uyifaka ngendaba. Akithi yabo bekuvakashe umalume. Umalume bevakashile. Manje-ke yimi lo yangendlini manje ngisendlini ngeza ukuthi abantu bakhulume la phansi. Ngathi ayangisangenanga ngifuna ukuzwa ukuthi bathini. Tsho ngithanda indaba. Kahle wena. Kahle bathi kanjena apparently uma angithi amazi uma Ngiyamazi uma wayinengane wayilahla namama Kelly. Kela ungahleki yazi le ndaba engiphethe kabuhlungu kanjani uma unengane wayilahla Mama. Ngiyadlala. ngiyacela Awukho wedwa. akikho ngedwa ngiyazibuza ukuthi ubani yena loyo Mara Kelly hawo. cha kodwa inhliziyo yami ibuhlungu wamlahlelani Kuphi? cha ayi bathi amlahla kuphi angizanga nje kahle nami bese nje inhliziyo yami ibuhlungu kodwa bathi apparently esiporweni emahlathini nje lapho nje somewhere
bese ngingasanakele sokunaka bese ngingasanakele nokunaka bese ngicasuka into enkulu kabi hayi cha shame ibuhlungu Umzala kuphi omlahla kuphi umntwana? kambe angizwanga nje kahle nami bese nje ngikwatile angazi bathi esiporweni emahlathini nje bese ngingasalalelanga kahle nami kodwa nje lapho samona Cha kodwa ibuhlungu yazi indaba. awuphoqule shemuma ngisho ngiphoqule bengayilindela ngalento kuyena ngabanga nje Kodwa mhlawumbe unesizathu yabo singangena ku. Thembe lokho Yeah. osiyami yabona nje ngokucabanga kwami ngicabangukuthi yabona ngithi uma lo bena kana ingane naye ngoba ngicabangukuthi amadlozi ayenze lento lokho ngoba nje ayikho into nje ngoba kusukela kudala behamba odokotela besho ukuthi akekho nenkinga so ngicabanga lokho ukuthi kahle kahle kumele ethole umntanakhe amadlozi ayakwatelana semkhona yabona ngiyafisa ukuthi kube khona into engingayenza ukuthi ngibasize ukuthi bamthole kodwa ngazi ukuthi Cha icebo zakha ngeke phela sihlale phansi. Kumele semsize uma wakho. Kodwa ukuthi umsiza kanjani uyazi ukuthi yena uyazi ukuthi le kukhona umsiza mhlawumbe. akazi uzomtshela kanjani ngoba abazi nokuthi ngiyazi ukuthi wena unomntwana Kumele nje size ngeqhinga lokuthi singabasiza kanjani. Ngoba nami ngoba nje ngiyafuna nje ukumsiza ngeke yabona nje kule zinsuku angisam-understand kahle yabona uyambona manje ukuthi khona into emstresayo yabona Ngingaxolisa ayichashe umyago wangani. Ungakusazi Kuningi. Kodwa ke khulileke uphethe mina. Uphethe mina sizokusiza nje. La ngikwazi ukusiza khona. hayi Tom kumele endaweni ezisisi wayibonga plus ababhizinisi manje kuhamba kanjani kuhamba kanjani osiyami Ngani nawe uyazi ukuthi ibhizinisi kube right kuye bad angazi nje yabona in between nendawo le Sekuyini manje iyangistressa sokuthi ngapha abantu ngalela abantu bayenza isitolo abangeabezi nje insuku uyeke ukuthi angazi thona mangazi cha kodwa inkinga ke kodwa le hayi kodwa sibuye siyithole income sibuye singayithola as long as sithola imali okunye nje ngisakubona as long as imali abe isandleni yilo ukuthi nathi abomele like sithole izinto ezingcono singadayisa yabo singagcini ngokudayisa kuphela sibaphe nama-services senze nokunye eceleni yes like ngiyakubona ngingasebenza Yabo, like- kodwa dinga ukuthi senze imali kuqala kule bhizinisi yethu ngoba ngiyakutshela mase yabona le sitolo sethu lesesikhululile sathi ngiyitshela zivula bomashisa nyama bomakhawashi into ezikanjalo nje into ezikanjalo sibe sinemali nokutshela ukuthi mina nawe ngazi sisoba kasha e-Cape Town business owner you know Nje. uyazi Tom uyazi ke lapho kushema ekhangeni yo isha iyakuxhopha idinga izaza Gogo, yasola Hayibo, uyageza walungisa uyazi. ngihlala nomngane wami Shuthi phela mina sengihlezi ngingishiya kanje ngedwa inkosi. Kanti yini le ngane ikhuluma nomngane wakho? ma kuningi Kuningi. Akuhlale lapha phansi ke sixoxe phela mina ngithi ngifuna ukuchitha isikhathi nengane zami.
Lo munye naye ngimthola ngekho ngihambile. Hambile. Ngane ukuthi ngixoxanike lengane umngane wakho. Hayi manje ngikuzothanda indaba ke ma. Ngeke Hayibo kahle tholakala sonemfihlo la ngangihlezi sixoxa nawe. Hayi cha manje siyaxoxa impela kodwa lezi. Oh ngeke ma ngeke. Ungona umtshela baba angithemba wena mafutha angithemba. Uzosuka uhambe uyuthuthisa le ndaba lezi phalama ubuye ukhulume nje kakhulu khahlele ehashe sifubeni. Uyabona nje. Hawu kodwa. Ushithi mina ngakhahlelwa nje sifubeni. Ma angisho ngendlela embi kodwa lezi mayo kodwa kusema ingeke. Hayibo kahle izanazo ngangihlezi sihleba mina nawe. Ma isho. Okay ukuthi uma ngala Awusithanda isibuko lokukhuluma nami kodwa ubuke esibukweni. Khuluma nami ufuna ukuzwa kahle uthini ngibheke. Okay ma. Ngeke maye. Hayibo izana indaba bo ha. Okay ma kuthiwa umama mngani wami. Yo. Hayi. Okay. Hayibo tholakele. Hawu. Ngizotshela ukuthi umama mngani wami akwazi ukuba nabantwana. Ngenxa yokuthi walahla ingane. Walahla ingane. Yebo, walahla ingane. Ingakwazi Mele ahambe ayomcinga umntana lokho. Hayibo. Kanti mangwana wakho njani ngiphethe ngalahla ingane. Solisingaka. Hey, nama ngazi ungaba nje ayimphethe kahle le ndaba. Angifuni ukungasho ma nama ngiphethe kahle le ndaba yazi. Manje ke obongitsheli akachaza ukuthi ingane wayilahla. Bathi wayilahla ngasesiporeni emahlathini. Esiporeni? Yebo ma esiporeni emahlathini lapho. Angiyazi yonke indawo nama nomngalo makayazi indaba ekalalele mabekhuluma. Wangitshela ke nami ngoba naka ngithemba. Asiyazi nje yonke indawo yiko nje sihlezi sihlangana. Akashongo ukuthi imuphi unyaka o. Hayi. Cha akashongo. Hayi akashongo ma. Hey, ishubile ngempela ke yazi kanjani. Ishubile ngempela ma ishubile. Yabona nje manje uyangibambezela ma ulungikuphi indaba. Uyangibambezela mina ngabe sengiqokile ngiphumile ngiyahamba. Hey ngane yami ngiyakuzwa ukuthi ufuna ukuhamba ke. Kodwa kangithi nazo soze nazo zinojuveleke. So ukuthi ungene ke kuzoqhubeka nazo. Yebo makade amacongisiza phela ma endaba yemphethe ngempela yazi ngani nami. Sicela bandla usize mhlawumbe simthole lo mntwana noma mhlawumbe uzokuza abantu. Ngoba ngathi umntwana yena usaphila ngoba yabuzwa umsisi wami uyamfuna. Hey lalela ke. Wena kuzomela ukuthi ungitholele ukuthi ingane iyalahlwa ngamuphi unyaka. Bekumfana noma intombazane. Yalahleka kuphi kahle. Yalahlwa kuphi kahle. Hey mama kuzoba nzima ukuthwala izinto lezo ngoba umngane wami naye ekuba abazi ukuthi uyazi awazi ukuthi wangitshela futhi wayezwa bakhuluma so kuzoba nzima ukuthi athwale yonke lento loyidingayo ma. Lalela angithi uyena umngane wakho uthi ucela usizo. Yebo. Uma efuna usizo kumele abe ne-information yonke. Yena kumele abone ukuthi uyithola kanjani yonke le information. Uma ngempela ngidinga ukuthi mina ngisize. Ma yebo khona uyafuna usizo nami ngiyafuna ukumsiza. Futhi zabithi alifuna usizo. Kodwa uzothola kanjani zenkele izinto ngoba uma akakazi ukuthi uyazi. Akakazi ababuze ekhaya uzwe bakhuluma. Nxa ukuthi bekalalele bakhuluma. Zonke izinto lezi osifuna zona ngiyakwazi ukuzithola. Hayi akabe nendlela ke okanye ambuze straight umama kangithi umzwile. Sizani ukuthi alokhu adliwe into ngaphakathi ukuthi akakwazi ukuthi ayiphimise. Ma akukhululo njengoba usho. Nami ngiyimi ngizale indaba lokuthi wena ulahle ingane bengengikwazi ukubuza nje ukuthi ma ulahle ingane. Kodwa uzwile ngithi. Yebo ngizwile khona. Manje uthi nasoyofa nento izwile ukuthi nami yangihlupha. Yebo ngizwile khona babuye bathi indaba zabantu abadala ma angi. Kodwa ma bengisacela ukubuza manje ukuthi uzokwazi ukusisiza. Empeleni ngane yami ukunisiza ngingazami ukunisiza. Kodwa into ezoba inkinga ukuthi ngizodinga yonke information ngengane. Akukho la ngaya khona mangazi ukuthi ngengane. Yo, athi kusebenza. Ngizothi ngifuna ingane yani. Mfana nomntombazane unomnyaka omngaki. Wayelahlwe kuphi yebo.
Yizo zonke izinto kumele niziqaphele lezo ukuze ingane itholakala. Ngiyakuzwa ma. Ngiyakuzwa. Ngizomtshela naye kodwa ngize ngimtshele uzongikhothela. Hayi ma, Phela ungabe usowuthi wena ngithenge kusamtshela ukuthi yimina osho njani. Wena uzokhuluma na ezifu uyam-advise. Wena ukhulume na ezifu uyam-advise ukuthi yazi mngani wami mina ngicabanga ukuthi uthole izinto ezinje ukuze uzokwazi ukuthi uthole usizo. kodwa ma into engiyaziyo nje ukuthi ngiyavumi ngoba kunzima ngempela. Kodwa phela uma ngabe indaba imphethe kabi ngempela uzokwenza noma kanjani ukuthi ayithole lezo zinto. Yo, hayi ma. Hayi ngeke ma. Ngempela hawu. Lalelayo qhubeka-ke nento obuyenza kodwa ngikhuthazela lapho ukuthi uthole lo information leyo then uzobe sengikwazi ukumsiza. Mngani ngiyazi umthanda mngani. Yebo. Yaza awukwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Hambe kahle. Sengizobona ngawe kusubuya. Okay. Nami ngisawuphila. Bye. Hayi. Hayibo, ileli into yakwabo. Kwenza nje sithina siyasebenza siyavurivayeka sinuka amafutha sije wena ulele kumnandi. Angilele. Ngibhala incwadi store. Hayibo soze ngokubhalansa wena. Wena lokubhalansa awume kancane. Awume. Yithi nje amagosta lezinto. Awazi wenzana, awazi uzilapha nje ukuyosebenza. Hayibo, engabe uyoluka amafutha lapha yani wena ohleli lana. Yini yona lento yenza lana? Ngiyasho nje ukuthi ngibhala incwadi store. Hawu. Awubonzibanga ukuthi nje beku izinto ezincane ezingihlolayo. Musa phela ukwenza igold. Hawu. Kwezimali ya, but store phethe. Isitoko sani ngoba kusebenza ngokufana lento lena. Buka kuyimanje wena usebenzisa imethod esingayisebenzisa ukuyisebenzisa for calculate stock. Sisi Nkosiyami, awazi khona into ebizwa nge-FIFO method. I-FIFO method ucalculate ngokuthi first in first out. Mele ngabe le stock lesisa last month isona esiqale ngaso manje enyangeni entsha. Wena uthatha isitoko sakule nyanga usebenzisa sale nyanga kanjani kwamele ngabe usebenzisa last month? Kumele siqede isitoko sakudala ukuze sisebenzise sisha ntombo. Ayisebenzi kanjani. Nama price owasebenzisile. Unjani ama price? Next time. Ngazi izinto zinazazi. Ama price usebenzisa our last month kule stock osa last month ukuthi iqedwe istock osa last month. Bese sa this month uzosebenzisa mangathiwa lesase siphelile. First in first out. Unless otherwise phela sogcina sisele nezinto expired kuyilokhu njana ku stock sethu. Ufuna senze njani mase kunjalo? Angithi yabona ke. So yeke ke lo yenzayo. Next time asifuna amaphutha nje. Alright. Futhi nje next time uza amagwinya ngazi next time yana. Abagwinya. Kuyafana uyasimoshela lana. Yo, angitsangifundile. Sisike lalela lana. Uyeke lento yokulala la embedeni uthi usebenza into engekho. Kusuka manje sisebenza sonke. Wawujabulela isitolo kanti usijabulela ngasiphi? Ukuthi uzolala lana kuphela wenza izinto ezingekho. Angilala imbengeza into. Dombo mele ukuthi ukubhalansa nanoma ufuna ukwenza ke kona lokho okwenzayo namagwinya abe evuthwa ngale. Ngeke nje uzolala lana uthi wenza lokho kuphela lokho kunye kuhleli kulinde kulinde bani. Ngonzile nje kodwa uphubulelela asambe uyenza amagwinya wena manje. Futhi Futhi angakwazi ukwenza amagwinya uyopheka uphuthu asambe. Ayibona. Asambe nebeef lapha ya ilinde umuntu ozoyipheka asambe. Wenzanga amagwinya.
Angilali. Hayi cha. Angilali njalo. Hawu, kokuqala lana uzicalculate-ele into engekho. Stop angazi sezinjani. Asabe, seshisa sabona. Icathulo zami. Icathulo zami. Mama kwenze njani mfethu? Mawukho nje right. Salokhu nje uhlala manje nje uhleli lana ngazi ukuthi ucabanga lujulile uzathanda ntombi. Azi masiloku sikhula hlangabezana nenkinga. Kanjani? Impela ngane usuku kodwa manje ngiyabona ukuthi senibadala kumele ukuthi nidlose. Uqala ukuthini mawukhuluma ngani la? Impela ngane yami Manje mama ungenayo inzalo mina notholakele kanjani? Hayi buma lo mlali, hayi buma la ifundase kokugcina ayibo. Ngane yami kodwa uyabona ukuthi ngiyamthanda ngithathe zonke ingane zakhe. Impela mina isimo sokuthi ngihlale anginayo inzalo Mina ngikholwa lento eshoyo akwazi. Ngeke masikwazi ukuthi sikhule sibancane size sibe ngaba sitshela ukuthi uma wethu bese manje kuyimanje sithole ukuthi hayi uma ngivumi yonke into leyona. Kanjani? ingane yami mina ney'ngane zami ngingazibona. Cha kodwa hhayi lento mala yenze sense. Ngicela ungichaze. Adopt. Manje abazali bami bangempela ukubona bona uyabazi noma awubazi? Ma sibabili yimi notholakele. Mina wangi-adopt. Utholakele yena kwenzakale kanjani? Utholakele nangibona ngathi waba yisibusiso nje. Ngoba ngathi ngiyahambela ngokuthola lahle. Thola. Ngoba kumthethe kwami ngiyamashikana Wamthola? ngangithola nje ehlathini efulufulu engakanani utshani igoqweni iphakahle Ngiyaqala ukuzwa into ngithatha enje. nje njengesibusiso ngithatha nje ngamkhulisa ngithanda nobaba ngisazi ukuthi ingane zethu ngiyabona namhlanje ngimthanda kangaka ngoba bengimthanda kangaka ngingakaze ngibone ukuthi angizangathi. Ingako ma kunzima ukuthi ngikholwe yonke lento ongitshela yona akwazi ukuthi abazali bethu abasikhulisa sangaza manje sithole ukuthi akubona abazali bethu ayikwazi ukwenzeka into ekanjalo. Ngiyaqala ukuthi konke lokhu kusho ukuvelaphi. Khona besengitshela yona iyiqiniso mina nje engiyifiselani mina nje empilweni ukuthi kuphumelele mina abazali benu ngiyazi ukuthi Hayi mano angazi akwazi ukuthi ukuthi abazali babecabangani kanjani manje ngifuna ukuthi ngifile lokho ngifisa nje ukuthi ngiphile e-right futhi e-right ngibe nakho konke anginayo nomunye umzali ngaphandle kwakho nobaba. Angimazi omunye umzali angeke ngihambe ngilokhu ukuthi layisho umuntu njengomzali wami. Umzali wami engimaziyo uwena wedwa. Angazi ukuthi utholakele ukuthi uletha kanjani la ngiyakina. Kodwa mina ngumzali oyedwa engimaziyo. Ngeke ngihambe ngiyothikanela nabanye abazali. Angifuni ukuqamba ngabo. Angeke ngize ngikholwe lento. Ku-right ukuthi sengiyayazi kepha nje ngifuna ukuthi ngiyikhiphe emqondweni wami ihlalele kude. Ngoba ngeke ngikwazi ngempela ukuyamukela lento ongitshela yona ma kunzima ukuyamukela. Angazi ukuthi ishintsha yonke into ngami. Uma wamukela kanjani ukuthi umzali obowutshela ukuthi wakho akuseyena wakho?
Ingakho-ke manje ngisho ukuthi kanjena anginandaba ukuthi nga-adoptha kwenzakala ini ngikuthile wangikhulisa njengomntana wakho and angizwanga nakancane ukuthi mina ngumntwana wa-adoptha. Yingakho-ke ngisho ukuthi kanjena ngeke ngihambe mucabanga ukuthi ngizohamba nithi ngiyocinga abazali ngenza yonke into leyo ungakhathazekile ize ngiyenze leyo nto leyo. Angisiboni isidingo sayo futhi ngiyabonga ngako konke osusenzele kuyisibindi nami. Okay, ngane bengitshelela nje ukuthi wazi imvelaphi yami. Ngiyabonga kakhulu Zwangwa. Ngiyabonga. So ukuthi utholakele naye umuzwa ukuthi yena uzothi umuntu kube uyozodicide ukuthi uzenza kanjani. Hey, yatholakala inzima kakhulu ngoba ngathi nje makulokhu hamba nje amahebezi ngathi naye iyavela ifemeli yakhe. Iyona le eyamlahla. Sekuyoba kuye ukuthi yena ukhetha ukwenza njani. Ukhetha ukuhlala nathi, ukhetha ukuhamba. Hayi bheke ukuthi umuntu ongafuni ukudla babamlahla. Babemlahlela nje ekuqaleni. Kodwa ingane yami ingane nje ngicela nibambeni. Masohlezi Indawo uyalahlanza. ngakhathazeki ngalokho. Lokho nje kuhle kuyinto ekhona noma yahlezi so ukuthi siza ukuthi utholakele ukuthi mhlawumbe noma mase wazi ukuthi ngobani abazali labo bakhe uyokhulumisana nabo uzakala ukuthi mina njengabantu abadala ngiqhubeka kanjani bese kodwa naye utholakele igcine uzoba nayo ichoice ukuthi wenze njani. Ngane yami. Ungavumi ukundistressa kangaka mani. Ngeke sikushiya siyindawo sohlezi sabantwana bakho. Ngiyajabula ukuthi nje bese ngine-stress nje ukuthi iy'ngane zami mhlambe ngizoba nangezikhiphela iqiniso zokushiya. Ngeke sisishiye. Sohlezi sikhona. Sihlala nawe sibe-right njengobona si-right kwesikhathi. Ngiyamthanda. Sizwe nje ukushisa ngapha ngaphandle sisi kuyashisa. Ebele yabasabi. Hayi kuyashisa. Khipha umkhovithi impela khona namhlanje. Hayi kuyashisa sisi. Kuyashisa. Hey, bengithi nje ke ngidlule ngizokubona. Uyazi ukuthi mina ngisumuntu ohambayo. Kuye nami ngimangele ngavakashela ukuwe namhlanje ukuthi ukwenze njani. Hayi, ngazi umuntu ohleze ebhizi. Ngizwile nje nabantwana bechaza ukuthi isitolo kanjani. Hayi siyabonga sisi. Ngiyanibongela. Hey, ngoba nale ngane azuvala umlomo. Uyingane sisi. Khuluma yonke into. Azifihlo. Yonke hayi namanje ngizwe ngazo impela ngcomo ukuthi hayi isitolo hayi khamba kanjani ngoba nakusize wafika ngithi hayi angikubongele anginibongele sisi. Hayi, ngiyabonga namsisi. Phela bengithi ingane ngizenzela into enhle nje. Njengoba bazwahamba washiya imali. Uyazi ukuthi kube bakhona ukuthi nabo baqalele into yabo. bakwazi ukuthi baphile sisi. Ngoba mina bengenzela bona phela. Mina nje angingeni nje kuzo. Hey sisi usebenzile sisi. Ngiyababongela. Hey sisi-ke ke hlale phezu kwalodaba engize ngalo kahle kahle. Hey empeleni sisi into engiletha la. Ngizwile ingane la zikhuluma. Yazazi ingane zethu zila. Hey boy sisi. Ngezwe ingane zakhuluma. Engazi ukuthi kwalahleka ingane kanjani ukuthi nje angizwanga kahle ukuthi beyaphi kodwa ke nje ngikuzwile kona ukulahleka kwengane. Manje lento iyangidla ngoba manje ingazi ukuthi khona into ehlanganayo mhlambe ngingakwazi ukuthi ngikusize. Ngempela sisi. Hey sisi indaba yengane. Iyinkinga into bengidongiyifihlile. Akuyichazi kahle impela kisizwe. Hey sisi indaba yengane. Ngingathi ngiza ngikhula la sisi kwenzeka enye into ebengilongithi ngofanayo ngena naye egodini ukuhlupheka sisi. Namhlanje kumele ngiyichaze le ndaba ngoba ngiyalidinga usizo. Okay, kodwa wazi walahla ingane phela. Sisi ngeke wazi.
angeke wazi isimo Okay, kodwa-ke sisi angeke ngikujajeke qhubeka. Hey sisi, le ngane ngayithola sisi, ngithe uma ngiyithola le ngane ngibona ukuthi isimo senzima, akuyeki phambili akuyeki emuva, nobaba wayengasekho, ngayithatha sisi ngelinye ilanga. Ngahamba sisi, ngahamba ngafike ngayishiya kwenye nje indawo ekwakuyisiporo bese kuba iganganyana la eceleni. Wayishiya kuphi? Ngayishiya egangeni sisi, angifuna uqamba amanga. Kuphi nendawo? Kwakukhona nje isiporo sesitimela sisi, ngase ngiyibeka nje la eceleni sisi, ngayibeka lapho etshanini sisi, ngangigoqe ngebhayi. Ngikhumbula kahle lalingathi lipinki ibhayi lakhona sisi, ngayishiya lapho. Kwakuwumuphi wona unyaka? Sisi sekukude kakhulu, ngiyacabanga nje manje mhlambe sekulapho ku-15 to 18 years yenzeka leyo nto leyo. Umfana intombazane? Sisi kwakuyintombazane. Kwakuyintombazane sisi. Hayi. Kwakungekho lula. Hey. Kunzima. Angangazi-ke nami ukuthi ngenze njani. Kodwa-ke le nto ekhulumayo yonke ngazuthi iqondane nayo. Sisi usho ukuthini? Empeleni mina sisi anginayo inzalo. Sisi kanti umngane womntanami lo kwenzakalani ngayo? Hey, njengoba ubona nje nginey'ngane ezimbili. Hey. Lo omdala ngam-adopt children's home. Lo wesibili uyena engicabangela ukuthi okungenzeka ukuthi uye lokhuluma ngayo. Kanjani sisi? Yasisi ngelinye ilanga ngangidlula ngapho ngasesiporweni. Ngizihambela nje ngezinkinga ngiyobheka ngale. Kwelinye nje ihlathi udlula isiporo lapho udlula ibridge. Ngale kunomuntu okumele sihlangane naye ngapho. Nezinto esasihlanganisa naye. Uma ngiqala ngivela ngapho ngizwe izwi lomntwana okhalayo. Hawu ngiqalaze. Hawu uma ngisondela lokhu ngiyaqala ngithola ihlathinyana nje lincane. Mangithi kunotshani nomgodi, mangithi emgodini nayo ingane igoqele ngebhayi engazuthi liphephuzi. Ngayithatha-ke phela ingane nami nje ngazitshela ukuthi nje isibusiso uNkulunkulu uyangibusisa ngoba phela nginanzalo. Ngayikhulisa-ke ngayithi igama ukuthi utholakele njengoba utholakele engaka nje. Yazana sithi ngithini sisi? Mina iy'ngane zami sisi angizizali mina. Sisi angazi nokuthi ngithini. Yazi ngiphelelwa amazwi. Angazi kumele ngibone noma kumele ngikhale noma kumele ngijabule, angazi sisi. Angazi ngoba ngisamele nawo umsebenzi omkhulu sisi mawukuthi uyena ngichazele ukuthi kungani ngangimlahlile sisi. Ngenza iphutha engakhona ukuthi uphinda ngixolele kulona sisi. Sisi phela kusho ukuthi uye ngempela. Into ochazayo sonke sisi. Manje lento ngizwile ingane zikhuluma manje beloku ingidla nje. Kodwa sisi Ingidla nje yiko ngize ngijuba impela ukuthi ngcono ngivele ngikhulumisane nawe noma ngayitholanga straight indaba. sisi njalo. Injalo ngempela angazi ukuthi ngathini sisi. Angazi ukuthi ngathini. Ake ngiphamanya amanzi. Sisi kwaze kwanzima. Awungane yami sengikhulise kangaka. Awu sisi. Mina nje inkinga yami ukuthi ngizothini enganeni. Mawucabangisa azongixolela. Kodwa phela ingane engakuxolela kodwa futhi angicabanga ukuthi ngaba into elula. Sisi kuzoba nzima ingane. Kodwa futhi nayo kumele ilazi iqiniso ekugcineni. Noma engabe kunjani sekuzoba kuyo ukuthi iyaqhubeka nekhaya layo laziyo ngoba phela ikhuliswe yimi yazi ukuthi mina wayo. So manje kwasanami futhi sengirong futhi ngokuthi ngikhulise zibe ngaka ngayitshela ngiqiniso.
ubuzoyitshela ukuthini sisiqiniso ngoba phela bekungeyakho. Inkinga nje seyiklinike manje ukuthi ingane yongithatha njengomzali onjani ukuthi ngayilahla izingane zelwe sisi kwaze kwanzima. Kodwa futhi ngiyabonga ngoba mhlambe nami inkinga ebengibhekane nayo sisi isizoxazuleka ngoba mina bengatholi ingane sisi. Inkinga yami ukuthi ngalahla lengane iyona ebengivalele konke sisi. Ngicabanga ukuthi manje kuzomela ngithole isikhathi ngiqolise ingane mhlambe into zami zolunga sisi. Kunzima Kodwa-ke mina ngakujabulela ukuthi ngibe nobudlelwano naye. Kodwa phela useyingane yami usengahlala nami akuvakashele ngoba futhi wena usowagana ngithi leya ndoda leya angeke wazi ukuthi umphatha kanjani. ngiyezwa sisi ngiyezwa futhi kuyomele nami ngikudedele uqhubeke nayo ingane ngoba ikhule nje ikhuliswe wena. Kube ungazange uthole ngabe mhlambe yawo la ngangilahle khona.